Isigcawu samashumi amathathu nesithupha sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Kuthe kusa indaba yokunyamalala kaZolile bisigcwele isigodi sonke sasembo kubandakanya nalezi ezimamakhelwane. Nakumazwi akhe ifikile lena yokunyamalala kaZolile okuthe angayizwa wababela khona ngelokuyozitholela imininingwane ephelele. Ekufikeni kwakhe ulalele belandisa odadewabo bakaZolile ngokusuka nokuhlala kwento eyenzekile. Ubese khona noqhamukile lapha njengoba kuphoqa ukuba babuye emveni kwemibiko yokulahleka kaZolile. Kodwa kangicabanga ukuthi bamenzakalisile lapha ekhona mlamo wami. Mina ngisola umkhuba nje khona la endlini. Lento kaZolile iphekwe khona lapha phakathi kwethu. Uqhamukile. Ziqwayize ziqalazi intombi zifuna ukuzwisisa inkulumo eqhikisa. uZolile ulahleke yolanda umnyaba obubekwe eduze nendawo ebiyenza kube lula ukuthi umthumbi ashesha sithele naye emgedini abaleke naye. Mnyaba lo bekungesiwona kaZolile. Kusuka nini umuntu engasayilandela umnyaba wakhe selokusaqala nje thina sitheza? Usuka nini? Hayibo dadewethu. Inkulumo yakhe iveza mina phela manje njengomsolo kulahlekeni kadadewethu. Unomandla esukume futhelana nenye isiphi isizathu ebesingangenza ngakho uzungolinjalo mina ngosisi. Yehlisa umoya dadewethu omncane. Uyangizwa? Yehlisa umoya. Okuningi osibuza khona impendulo zakho thina sizoyithola kuwena. Wena kusazofanele ucacisa ukuthi yini lo uZolile ayenzile ukuzombophelela amanqine enyatho ombophele wona wena. Dadewethu uyangethuka umkhuluma kanje. Empeleni umuntu othuka thina nesizwe sonke salaphemba wena noMandla. Uyasiphoxa, uyasihlaza. Ufanele ukunqunywa wena esizweni. Udingiswa ngoba kufanele ukuphila phakathi kwabantu umuntu enhliziyo enonyanga lolu hlobo. Udaba lokho ngizolidlulisela kubaba naseyinduneni ezingamela ukuphathwa kwalesi sizwe. Ngiveza ukuqina kweinhlolo zami ngakho konke nginesiqiniseko sokuthi kwenzekile lana wena. Okokuqala nje ngitholile ukuthi wena noMaqhawe benilokhu nithandana uZolile ebhekile ukuthi walala laza sikwenkulu. Ubani owazi ukuthi uma ukwazi ukuthatha indoda kadadewenu ephila yini enye obungayenza wena? Mina ngibheme ngakholwa imikhuba yakho dadewenu futhi ngiyayiqhelelanisa nje nawe nezenzo zakho zonke ngoba konke kuyenyanyisa. Aphimsela mathe phansi uqhamukile. Usethukuthela uyafa. Ngiyaleleni la yonke lento eyenzeke khona ukuze ngilandele umkhondo wabenzi bokubi. Umazwi wakhe akulula mlamo wami ngoba soke ehluleke namabutho nje angiboni kukhona into. Qhamukile ungadini. Ngiyaleleni la kwenzeke khona yonke lento. Bengekho mina akangiyalele phela obekhona. Umazwi wakhe ephoka ngolaka olubanjiwe. Amehla sebomvu avutha umlilo. Useqhunqe wamnyama bhuqa wena owabona izulu lihlobo nebala aphume kuphume ingane uAnele imhole njalo iyoshona naye la bekuthezelwa khona. Kube ukumkhombisa nje abophe intambo zamabhuzu akhe abopha qinisi induna imboko lezi azibophe zayizenyandana ayigodle khwapheni langakwesobunxele bese kuthi ngakwesokudla aphathe ucelemba wakhe wawubenyezela ubulukhali bokulolwa abiza inja yakhe ehlele phansi emfuleni amehlo egcwele izinyembezi nobuso buyafutha ngenxa yokungazi nokuthi uhambo lokuthungatha isithandwa sakhe lumphathele ziphi. Namanje mntakwethu ekhuluma yedwa edadlaza ngamabhuzu emanzini ehlisa umfula. Njengesethembiso engasenza kuwe ngizokulandela ngiye ngikuthole ngisho ngabe kuthiwa amathamba amhlophe ila engiyofika ngifele khona uma kuwukuthi kanti akuyilibuyayo.